ngibikelela babukele emakhaya ngibikelela lapha Telelet umkhosela babukele emakhaya ngibikelela na ingwe edle ezinye ingwe babukele emakhaya ke namhlanje ke sisabuyela khona ke kumfowethu lo owayekhokhise umfethetho uzomfaka emsebenzini kanti udlala ngayo kamchaphaza kodwa ke babukele naneniyaza anginamaningi angibile ngamanye ake sinikele khona before sinikele khona cela ngakhohlwa ke ukulike sisubscribe bonke Sukile indoda neyinkonzo kuyibantu yini manje cha ngeke madoda ngeke kuseyini futhi madoda ngiyathemba ukuthi kuloko ke sizokhuluma into ephelayo kuyibantu hayi ukuthi sisicela mfethu cela ukungena mfethu yazi njalo vele ngiqhamuke ngesikhathi esibonga umuntu masathi uthula kahle ukuyicabanga mase ngiqhamuke bafethu hayi siyaxolisa mfethu cela usixolele ufuna ngaphezulu kodwa yazi ngangenani madoda hayi kabi mfethu azazile this time ngokulwa azile ngokubi hayi ngihlala ngapha mfethu hlala khona buyela khona ngapha mina kumele ngihlala ngapha mfethu hayi kabi mfethu azile ngokubi ngithemba ukuthi ayikho into eningi esisazoyichaza kulokhu size ngayo ke leyo mva kodwa nawe uyazi ukuthi size ngayo impahla kamfethu masithathe njengolaqhasha cha isikweletu somuntu kumele usikhokhe futhi akusisi isikweletu lesi wena kahle kahle wawumroba lo mfana yabo ngoba ukube wawuqinisile ngabe kade wamfaka awukuchazeka ukuthi imali kamfethu kwenzakalani ube phela ihlangane manje bafikazi kanjani mfethu buku kade ku December buku gcwele ma uyadayisa mfethu inkingi ivela kahle nibe sengiqalaza emzini wami ukuthi yini nani la kanjani kumele anganize kumina yima simpumputhe buka uyabona kuyasho ukuthi uyadayisa uzobona ukhuluma nawo ngamabhodlela lo uzobona ukhuluma nawo ngathi ngibona ukuthi uze kumina ngithi ngikhulume namabhodlela ukhuluma uze kumina ngithi yini ubheke wona uze kumina ngithi awuhlangene nawo ufikela kahle uyithoba ngithi ithoba eqhubeka ukuyithoba khona sizwana bafu wanda mfethu kade ubonasile ngoDecember mfethu wenze njani ngathi indaba yemali Kana phela mfethu umuntu uneyikweleti mfethu left and right mfethu akubi mfethu abona uba namanje nje mfethu kubi kunzima ngale nto singayimisa kunzima kodwa cha ngeke phela ka anganoma ukuthi wathatha ifoni yami wena bafu mfethu ngiyakhumbula ifoni yakho ngayithatha ifoni yakho mfethu angithi wayidayisa ngithi akaze ngidayisa ifoni yakho ikhona lapha ngayidayisa kanjani awungihlangana phi ke mina indaba usukusonkinga yami la ngathona wayithatha ngithi ngayithatha wayithatha wahluleni ukuyidayisa pho kanjani ngidayisa evaliwe kanjani mfethu ngihlangana mina kanti wayithathelani wathi uzivaliwe uyithathelani angangangithathe ukuthi ngikwazi ukuthi wena ubuyisa imali yakho uzanze uclever ngeke wathi uthathelani wemfethu okade uthathelana ukuthi awucabanga thina yakho awucabanga wena uyacabanga ngiyacabanga mina ngani ngiyacabanga ayibu ngalibhadi lami cha nawe ukwazi phela ukungibuza hawu kumele ukwenze njani kahleni phela lalela baba lalela angithi uthi akacabanga akacabanga ukucabanga yena ucabangela imali yakhe cabangela imali yami nami nginedinga kumele ngizenze nami nginedinga ngoku umuntu unedinga imali ngeke wena ukwazi ukuba nedinga ukweleta umuntu futhi umkweleta imali yakhe owambona konke phela awu baningi phela abathemba kodwa ngeke ngisuke ngiqale ngaye ubaleke ngani ubaleke ngani ngeke ngisuke ngiqale ngaye nje baningi abathemba bagolitayo wena nje uzokuthi ukungilinda kancane ovela thatha nefoni uthethe uclever ngithi wona uclever uyazi angithi buku usunenye ifoni right ke le phone kanti kumele ukufana nje lokho engiqalaza manje lokho ngiyaqalaza manje kanjani yemfethu sabantu phela mina mfethu usebenza ngokusebenza ngiyaqalaza ngibona ngisho amafoni ngicela ngibona ngisho amaphenti omuntu wami ke manje yini nibuka yonke into ngisho into engayifuni ungaphamisela umoya ungayiki lapho ungayi lapho kodwa ayikho right awuyamusa singamjwayela ayikho right lento yenzayo ayikho right yipi right leyo yenzayo yipi right uyokuthi uthathe imali yomuntu athi mayiseyidinga
mawuse undibele umkhulumeli sasikhathi esivumelela ngithi khathi nginikwa ukuthi ayisahlanganywa manje mina nginaphi emsebenzini phona ilapho ngangifake khona ngithi hawu wathi vele usawufuna umsebenzi nangifuna udinga imali yami ke phela ngiyefuna imali phela uzothola masikhona sikhokhela into ngonya kodlule bengize kuwena manje ngisenza sizikhokhile phela lezoyitofela usaqala nonyaka phela nami le mali ngithathe phi nje baqala unyaka mina uthi ngithathe phi kanjani uyadayisa wena ungenapho ukudayisa ngenapho ukudayisa uyasebenza uyadayisa phela vele inyoni embili ngetsheni lodwa kusho ukuthini kusho ukuthi imali kamfowethu ngeke izibe yakwazi emfethu uhlula every week umnika u500 ngidlala ngihamba futhi kahlini ngempela kahlini vele ngiyabona ngathi into enizelelayo ayikho ngcono vele ngiphuma nami ayikho kanjani nami ngakayithola ayikho nyangeni umzinyami ngiyakwazi bona ngisho amafoni ami ngini wayithatha yabheda ngiyithatha ngisifoni cha wayithatha hamba nayo kaheli kulo fona ngisayifuna ifoni yakho ngizokubuyisela ngizoyenzani angazi phela ukuthi uzoyenzani kuzoba ngisayidinga uyithatha uqhubeke ukhokhela wena kwakuyimali imali yakho 2.5 imali yami ngisayidinga namanje angithi yashaye lo yafoni phela yonke wayidayisa ithi qhubeka yenza ukubona nawe uzobona akazange ayidayise umfowethu ifoni yakho akayigcineke phela legcine khona akayigcina angathatha inkinga zakhe azenze izakhe mfethu ifoni right ayikhona ya right ifoni igcine ukuyidayisa nje akaze ngicabange ngisho nokuyidayisa yini wena mfethu ufuna ukuthi kugcine ngokuliwa la ngokubani ubosephamisa umoya manje wena ngendlela okhuluma ngayo hawu angivele ngifike ngepeace la ngathi sikhuluma ngepeace la senibona kufanele nikhombeleni izinto zami ngithi singathukela wena lapha ngithi shifona ayikhalelo nikhalela mina mnumzane la ngathi ubhuleke kakhulu futhi endlini yami awukumele yancane yabenza ngizohamba nayo awuthule le phone ngizohamba nayo le phone ngizohamba nayo ngeke namhlanje ngizohamba nayo cabanga ke yabona namhlanje namhlanje ngabe nayo ukugcina namhlanje ngengisabuya sesicela kokugcina namhlanje ubona lokho ngikhona ke ibandla livele likangako ke ibandla namhlanje ngeke kwenzeke lokho ngeke kwenzeke namhlanje sobona ngeke kuzokwenzeka yazi lento yakho usayiphila ngeke kwenzeke kahle wena lokho dazi kane ngekho mfethu ngishenge into zami mina mfethu wena yini uthi ibandla lakho mina nawe sikulisana ngithi mina nawe sikule ndawo eyodwa ubafo akubona ukuqala ngibiza ngamagama sengistabana namhlanje kushona kuyajabulisa lokho ngithi wena yini uthi ibandla kushona ufuna imali ebutabana wena unamadoda wena yini wena uthi ibandla livivele nini ibandla uma khona ngithinta ushaya ikhona mina unamadoda wena namadoda asinendaba nebandla ibandla shuthi mina ngiyashaya ngeke ukwazi ukuthi uthi wena ibandla livivile livivile namadoda alivivilanga mina livivele abantu abanjengana bazimpisi emungcamanye amagazi abantu yini vela nambe sengimunca igazi manje ngimunca ifoni baba bayazona le foni emalini angazi ngisho nokwazi ukuthi ayimali thusa yivele ivale inkulu nihambe ke hayi lokho ngeke uzekwazi uma nami kube khona engihamba nakho la endlini namhlanje futhi hayi ke ididike lelo ngeke ukuboneke lokho ke ngeke nje uzukuboneke sobona babeni awumfethu ima baba kanjani khale ufela nje ukuthi ungiphambisele umoya ngaso sonke isikhathi bafo sila phasi ungicasule yazi webafo ngibe ngingafuni ucasula ungicasula casuka bayi manje nje kuza ngisho intombi yami kwayimanje iyafona amafusho eseliya asihlangane intombi yakho asike siyilinde agogo izolo sokushiya unqunu phambi kwayo intombi yakho iphi yona ngabe ngayishalani khona ngani kubona lo ngani kubona lo ngeke nizini kubona lo yazi lokho dazi kane ngekho mfethu ngifuna imali yami mina ngiyazi emzini kabani kowami na umuzwa imali ikuphi okuphumayo ke namhlanje inini niphumayo phuma senze njani niphuma ngiyahamba hayi nayithatha ifoni yami nithi no clever ngithi nanazo yathi uzivele shuthi njoba yabona abafethu lapho imake wempethu shuthi wena uthi wempethu uyayizwa le message ayikhipha ngomlomo shuthi uthi kumele udayise ifoni yakho idayise ifoni yakhe
udayise nale foni iphi cha uyibali phela le awuyibali ibala kanjani ibala kanjani izohlangana imali yakho ngiyafoni angeke incane hayi incane kakhulu ngeke zihlangane abona ke 2.5 kodwa mangase sibhanqe nale ingaloko ntuhlana ngento ebhedayo yabo mangase sibhanqe nale ngaphuma le mali engiyifunayo lo ngibeleka yona imali engaphuma mase ngifonela ngani ke emsebenzini mase nithatha nale ngifuna bukani bese kumele nje ngiyambukani kodwa kwenze njani cela uhlale phansi baba hayi yabo ngiyacela namhlanje umoya goza uphansi kuze umama angifuni efe nginama bruises ebusweni ngiyacela ngithi yebo kodwa ifoni siyayithatha angeke ukubone lokho mangoba njengoba sesitopini uhlangabeza uba ibe sesitopini kanjani hayi somfone simtshele ukuthi ngiphathisa umfowethu ifoni yakho ngiyajabule ngiyayidinga ngiyajabulisa bese sasilele kuyohlangana nemali mokwathatha nale shuthi uyohlangana izohlangana ngeke ihlale ngahlangana ngeke yabona ke mase u2 yabo lokho kwenzayo yabo lokho kwenzayo sengifisa ukuthi ingane zakho wena owenza mina mfethu ngikwenzani mina uyamxhaphaza bafo okay ngikwenzani uyangixhaphaza nje mfethu awufuni ukukhokhela imali yami uzoyithola imali yakho mhla ihlangana ngithi ngiyasho ukuthi ngisakhokha ikweletu ayikakahlangana 200 iyohlangana ngayo lo nyaka kusho ukuthi phela wena ubona kanjani thina sibona ukuthi sigcina usithathe le foni ukuze izohlangana lokho ngekwenza izohamba le foni yebo ngabe iyolala ekhaya namhlanje ifoni izolala endlini ayikho lonto lo ngiyibona lo sobona namhlanje vele ngithathe mina ke ngifunani ngathi SPCC ngabe ngayithengani nawo ngokubona funayo lo ngaze ngavela futhi yini othi noma khona njalo sithathe ngishisheni lento le hayi bona ngikhola wakhe yazi ngithanda ngabafu ngikhombela kodwa ukuthi uyakwenzeka lokho okushoyo uyakwenza uyona uNkulunkulu wena ngeke yenze nje intando yakho ngeke yenzeke wena silapha uzixabanise lento enjani angifuni nje into enjani ngifuni kusuka lo December manje mina kumele ngijabule kumele ngigodwe emfethu bekani ngiqedwe kusona ngoba ukwazi ukukhokha le mali ungcono nami ngizohamba nesamthing la nje noma nesamthing ayikho ngokubona lo ngeke ubone ungaqalaza ukuthi ukudlalisa amehlo ayikho igesi le angeke ukwazi ukudayisa iphume mhlola wami ungakusukume kuqhatha ngayidayisa udayisa igesi noma ikuphi hayi mina ngiyabona ngizobona usuyithatha mina ngiyabona usuyithatha mina ngonjoyile kabuye mina yazi kodwa usuphakamisa umoya sikhuluma yazi ngicela senikhombisa kusho wena wathi sikhuluma nako ngibona SPCC ngibona mashini ngibona yonke into sibona izinto esingayithatha singazenzela imali yami ngithi imali yakho ngento zami na ngawudayisa 150 wena kahle uthatha kanjani wena uthatha kanjani abantu bayiswele lalela ngiyakhuluma baba ngeke ngithi ngiyakhuluma wena uplaze ngitshela ngento zami isemzeni ngemali yami imali yami ngidlafa inyona uyathola phela imali yakho mhla usuqala uchukuke manje bokumbela isandla uchukuke ngeke ngilibeka nguchuku mina ngizokukhahla into engizoyenza singikhathele sobona ke sobona wena ufunani futhi ngapha nakho futhi okunye nakho yini ufunani lapho ufunani cha yabo ngiyangixhaphaza kumnandi nje uyani ngixhaphaza cha enjoy amanzi la ukuncisha amanzi ngicisha vela wami phela wami ngiyakhokhela mina ngale mali enifuna ngekho mhlawumbe wena ngathi wakhokhela lapha manje hlala la kusho uthini uthi ngihlala la ayibo kahle wena ayibo kahle nanzo ingulube ngingqone la futhi emzini ufuna ngeze ngibuya kwesithathu uzoyithola noma ngibheka ukuthi uzoyithola yuze ngithola uzoyithola awubuye kwesithathu la asibuye kwesithathu namhlanje sibuya kokugcina namhlanje imali yabo into esizoyithatha la nawe kumele wenze sure ukuthi u2.5 kuzinto esizoyithatha la namhlanje uyakhaveka nangi iPhone yakho kodwa ifone ikhalelwe nikhalela mina ifone yazi intombi yakhe leyade ishiya intombi yami vele manje ngenze njani musana ngixhaphaza lalela yazi asimpanisheni sithathe incamelo nengubo lezi uzobela ngeshini ngeke nikubonele asithathe ngithatha ngiyaphi ngiyaphi bafowethu ucane ngisiza ngithathe lezi zinto hayi khuleka wemfethu ubala lo ugwaya uhlale phansi mfethu ngicela uhlale phansi noma ngicela uhlale phansi khona lokho uvuthela ifuba nalo awumancane nawo umancane khona sizokwenza
Oh, hayi ngoba ngiyabona ngathi impilo manje ukaya ngomunye umhlathi. Afana abantu khona lo. Akwazi bayimsana ungichafaza lo. Asichaphazwe. Ngiyachafaza. Ngiyachafaza. Wena yini? Kwenze njani? Yima umyeke. Uyalwa yini? Uyalwa nomfethu. Kwenze njani? Kuneneza abantu. Kwenze njani? Kwenze Bambi phone, thatha ifone ba. Thatha ifone. Ima. Thatha ifone, ne, thatha ifone mama. Thatha ifone. Keep it phone. Okay, imani. Keep it phone. Keep it mshaya. Ngishawelana. Nenzani bafana ndaba. Keep it phone. Keep it phone ephakethe. Ayike phakethe nayo lapha Hey, ngisaya. kahle wena. Keep it phone. Keep it phone lona. Keep it phone. Ngiyahleni bafana. Angiyahleni yini manje? Hayi namhlanje ngithatha iwe. Ubambele le phone lo. Hayi namhlanje. Nikanya. Hey. Oh, nangu baba. Hayi thatha. Okay, yeah. Jwayela ngamlo. Mina bambi phone. Lalela ngesiza. Sathi ingubo la. Mi. Sambe. Suka la. Ngisila pasi. Angijwayele. Yabo le nja ngithanda bafethu. Angithandi wenja baba. Masili nawo yazi. Ngithanda wenja bafethu. Wena ungimele wena yini? Wenjani? Wenjani? Hey baba. Yini inkinga yakho? Ngiyangikaphaza nje, ngiyangikaphaza. Kanjani? Hey. Yasilwi nawo. Asilwi nawo. Yini inkinga? Ngishaya. Anele ngishaya. Akekho okushaya. Yini ungamniki imali yakho mfana? Yini ungamniki umuntu imali yakhe? Telefoni yami bafethu. Ayikho ifoni ozoyithola. Telefoni yami bafethu. Hayi mfethu mayibona leyo ntombazane uyitshela ukuthi uwe hayi ayehlise endlini yakho. Lezo zedli. Ngeke sayithola. Ngiyakwazi lohlala khona Mbombo uyazi uyofika. khona. Ufika khona kuyofika vele. Ungilisa baba. Mfethu akwakhe. Ngathi into ukuthi ngiyacela nawe yini kanti indaba yini ungayizwa. Okay, ngicela. Uyalwa yini? Kwenzani? Lalela mfethu. Ubenya ngikaphaza yini ngenza? Asikhaba sikwenzi lutho. Ngibukisa nomakhelwane manje. Thina sifuna ukuthi ukhokhele umfowethu imali yakhe. Ngizomkhokhela Nini? ngidlulisele ngiphumele ngithele ngiphumele. Uyaphi? Ayifuna ngiphuma kwami ngiyaphuma ngemnyango. Asambeni mfethu. Asambeni. Ngiyaphuma phela nyambo ngiyaphuma. Hayi bo, uyima manje Ngiyaphuma phela. uyazivalela. Uyazivalela. Hawu. Wenza njalo. Wesilapha sayibona umsebenzi wakho na Devon. Uyibona umsebenzi wakho. Asimshaya. Uyibona umsebenzi wakho. Yini wakhala manje? Ngishawelana. Akekho okushaya. Ngishaya phakathi. Hayi bo. Ngishawelana. Awushawa. Ngivuleleni isukani. Hayi awuthi sambe mfethu. Mfethu. Ngicaphazelani ba? Asichaphaze. Ngicaphazelani. Wena ngazuthi uyani. Mfethu. Chef. Woza mfethu Akungina kusenani. Sambe. Thathela ngikuthathile. Now go to what goes around. Come back around. Asambe. Party lam. Asambe. Oh. Sambe.